Awu. Awubalahlile manje ngikubalahlile ngasabona. Manje nilalela imphansi endlela. Nilalela iqala indleleni ngoba ayitshe. Lendada abantu. Oh man. Ngizwile ngaphola efemini. Awubona ukumbanyana lomntana. Marumona ngwani kani? Marukhokha imali enkulu. Ngowani umona? Hawa man. Ubona akamala hlale ngikhaya. Angikuphethe mbona. Nansi impikopo. Traffic man. Iba ngesandla nasidinile. Nomyelo ukhameka bombuzo zabona athanda ukubuka inkonyana zakhe kanzima azilakhe emansimini khulu awu wasukutatazela bathi tatazela inodenye wena khumula ihloko losuwadalelona ngababa yes chaya khulu ungachaya isiphubi Wena laba khamba ku-YouTube la. Utekhulu awona laba abangekho lapha Baphosta ifoto.